Lwana baba uthwale seza ngaphambili. Ashaya izandla ezinkulu bafowethu ake simnikeze udumo uNkulunkulu lo simkhonzayo namandla ophilayo. Haleluya. Amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami akuthandeke kwesimakade litshelami nomhlengi wami ngameni likaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Sihlale phansi. uKristu uyinkosi. uKristu uyinkosi. Baba Ashdikini Mshibe, thoba kakhulu baba nomndeni wakho wonke, abefundisi bonke balapha ekhaya esikanye nabo nabafundisi. Ngiyabona khona nomfundisi uKhabazela kwiAshdikinry. O baba bonke, o mama bonke, abantu abasha, ngibonile namagosa akhona namhlanje, abantwana abancane, iworship team nomfowethu ozidlalelayo la, ngakhohlwa kubingelela nomjisa osiphathela uhlelo. Nonke bazalwane ngiyanibingelela kwelihle igama likaKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu kusuku lwethu namhlanje lwesithathu. Yes, sila kule nkonzo yethu uNkulunkulu asihlelele yona, esilokhu simbona njalo eselekelela nokuzwa ubufakazi abazalwane ababuthulayo. Kuyathobisa kakhulu kusenza sibone uNkulunkulu asibizele khona nokunxusa njalo isandla sakhe uba sibe phezu kwethu njalo. Amen. Cela siye ezwini lenkosi bathandekayo. Ncwadi yezenzo chapter 3. Izenzo zabapostoli chapter 3. Sisavula amabhayibheli ethu asisho nje lomuqa. Igamelithi Jesu, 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 igama elihle liyanganelisa imoto ANV, ucelwa imoto ANV epake ngaphandle, bayacela ukubingene ngaphakathi ukuze be safe ngoba zonke imoto zibhekwe ngaphakathi. Igamelithi Jesu, Jesu, ake sisho bazalwane.
the Lord. Ake sishayele uJesu izandla bangcwele. Praise the Lord. Asifundeke bazalwane. Nithi ungizama la guys na kwi monitor please. Asifundeke mem ithenda lakho lisaqhubeka until Sunday. Amen. From verse 1 sigcine ku verse 8. Izenzo. uPetro noJohani bakhuphukela ethempelini ngehora lesishiyagalolunye elingelokukhuleka. Indoda ethile eyisishosha kwasesizwaleni sikanina yayithwelwe yilabo abayibeka nsuku zonke ngasemnyango wethempeli obizwa ngokuthi omuhle, ukuba inqibe kulabo ababengena ethempelini. Kwathi ukuba ibone uPetro noJohani bezongena ethempelini, yacela ukuphiwa isipho. Kepha uPetro noJohani bayigolozela, wathi kuyo, sibheke. Yayisibabheka, yethembe ukuba yamukele okuthile kubo. Kepha uPetro wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu uKristu waseNazaretha, sukuma uhambe. Wayesayibamba ngesandla sokunene, wayisukumisa. Masinyane izinyawo zayo namaqakala kwaqina. Yagxuma, yema, yahamba, yangena nabo ethempelini, ihamba igxumagxuma, imdumisa uNkulunkulu. Ngicela uphinde uverse 6 because that is where my message is. Kepha uPetru wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu uKristu waseNazaretha, sukuma uhambe. Ngicela uphinde lo line okugcina o after icolon. Egameni likaJesu uKristu waseNazaretha, sukuma uhambe. Liphilile baba linamandla izwi lakho. Khazumulisa indodana yakho yona yodwa uJesu. Ukuthi bonke inkosi ababoshiwe nabakhinyabeziwe namhlanje ngamandla egama likaJesu baphume be free. In Jesus mighty name we have prayed. Bonke abakholwayo bathi amen. Namhlanje bazalwane nginjoba bengicelile izolo, ngiyacabanga abazalwane bazwile nakade bengekho ukuthi namhlanje sizongena enkonzweni yeyicelo. Alibonga igama lenkosi. Lapho khona siletha izicelo zethu phambi kwealtare likaSimakade sizothi funda uNkulunkulu. uNkulunkulu ashidikini wayisebeka enhlizweni yami ukuba ngesikhulume namhlanje ngesihloko salomlayezo esithi kunamandla asegameni likaJesu. There is power in the name of Jesus. Mhlawumbe umakhelwane akazwanga kahle, akungitshelele yena uthi makhelwane kunamandla asegameni likaJesu. Uyambona uthi kunenkinga ngala, jikela kulonga la uthi makhelwane. Umtshele ngesingisi ke uthi there is power in the name of Jesus. Alibonga igama lenkosi. Ngifisa bazalwane umoya ingcwele angisize ngingabi mude ngoba sizosebenza namhlanje. Sifunda indaba lapha bathandekayo esilandiswa yona ngalendoda elithi izwi lenkosi
yayisishosha kwasezalweni sikanina. Lithi ke izwi lenkosi la ebushosheni bayo Nyambosi kwakunabantu ngicela nishesheni ngibambe bazalwane ababefika njalo ekuseni ngabe nini befike bayithathe bayoyibeka ngasemnyango wethempeli la kuzodlula khona abantu beyokhonza bese beyishiya yona lapha emnyango wethempeli. iBhayibheli is so specific and so detailed ngoba kubhala uLuka la kuthiwa babeyibeka ngasemnyango wethempeli khabazela okuthiwa muhle. Kodwa nginenkinga mangifunda iBhayibheli lokuthi le ndoda ibekwa emnyango okuthiwa muhle kodwa uma ubheka impilo yayo ayikho into enhle ngayo. You've missed that one. Angiphindi. I-location ashidikini le ndoda ebekwe kuyo inhle, which means there is nothing wrong about it around him. Kodwa yona impilo yayo ayifani nendawo ebekwe kuyo. Okusho ukuthi kuyenzeka umuntu abe sendaweni enhle ngokwe physical location kodwa impilo yakhe ibe imess ehlele endaweni enhle. Hayi bazalwane kuyenzeka umuntu abe nezinto ezinhle, beautiful gate, beautiful car, beautiful house, beautiful wife or husband, but mawuthi uyabheka impilo yakhe ayifani nezinto anazo. Hayi bazalwane uma ngabe phela indawo ifana nomuntu ngaba bekha abantu abathi befundile njengami nawe benamajazi ase DUT nase UKZN nase Medunsa nase Vets kodwa bathole behamba inyanga ahamba umuntu namajazi akhe ayoguqa endlini encane engenafastela eneyimpondo phezulu kungena igraduate ikhumula iqathulo ngoba indawo asuka kuyo yinhle kodwa impilo yakhe imess. Uthi uzofuna ukulungisa impilo ngoba impilo ayifani nezinto anazo. Ngake ngabuka lapha ku TV ngoba angisindisiwe kangako bazana iTV ngiyayibuka mina. Niyezwa bazalwane? Futhi nje iTV kwesisikhathi ngibuka izinto ngithole nesambulo ngishumayele ngegeneration uma ngaluthi umfundisi wazi wayazi generation kanti ngishumayela. Uthole omunye ngangibuka inganyane encane kuthiwa ingenwa abadala. Kuza ke abantu inonina kuncane akafiki ngisho nako grade 8 le yanto mangiyibheka kuthiwa kunabantu abadala kuyabhonga hoy fumani unina ashaya izandla nkosiyami ashaya izandla athi kiba hodimo kuthiwa abantu abadala ngabona amadoda adrive imoto ezinenkanyezi mntanami eza ezoguqa enganeni athi vumani bo athi siyavuma athi vumani indoda izihefuze livunyiswa ingane imoto inhle phandle indlu inhle phandle kodwa impilo yayo imess. Le ndoda esifunda ngayo khabazela yayisendaweni enhle kodwa impilo yayingayinhle ngoba umuntu mayingahlangene noJesu sanibonani la endlini noma ngaba nazo izinto ezinhle kodwa impilo yakhe izoba imess ngoba ayilungi indaba mangakafiki kuye. Sanibonani bazalwane ungahlonishwa emsebenzini la usebenza khona ube nesikhundla esikhulu ube nayo yonke into enhle kodwa manje uthola ukuthi unosizi phakathe ezintweni ezinhle ngoba awuhlangene nokwazi ukulungisa impilo. Ibonga igama likaJesu. Le ndoda yayisendaweni enhle kodwa impilo yayo ngeyinhle. Ingakho bazalwane ngizodlula leli point ukuqaphele
ukuthanda ukubona izinto zabantu ezinhle uzuyihalele uzufise engathi nami ngake ngifane naye omunye uzumbuze uthi wenza ngani abanye lezi izinto abanazo abalala ebusuku kukhona imkhovo kufanele bayondle kukhona inyoko kufanele bayiphakele ngoba indawo yinhle yona kodwa impilo semess babeyithatha bayibeke ihlala endaweni enhle kuthiwa hawu igate lihle kodwa ohleze egateini ake ngikubuze nje sihlobo sami mina ngiyayibona yonke into yakhe inhle ihamba kahle futhi kodwa injani impilo yakho mangiphendule namhlanje injani impilo yakho awusole lutho udla kahle futhi udla healthy uya work out futhi kodwa impilo yakho injani le ndoda angidlule sendaweni enhle kodwa impilo injani number 2 hayi nje kuphela ukuthi mshibe kuthiwa yayibekwe endaweni egateini okuthiwa lihle kuthiwa ihlalela la ukuba izonxiba number 2 izonxiba kubantu abangena ethempelini unxiba neyazibazana ukubheka yes ngicela ungiboleke nansi indwangu I'm very demonstrative letha ngani nansi indwangu ngaze kusukuma umfundisi lethi imbenge le thank you ihlali lapha thank you sis ihlezi lapha ke ilokhu ibabuka makuqhamuka ngathi ufake ezibende ithi ngadla ngizoyibamba ke namhlanje ijackpot uzoshiya 1000 lo afike nangempela lishiya 1000 angene ngaphakathi esontweni asale ayibazalwana ngasi namhlanje asale yena nosizi lwakhe kodwa useyitholile imali aphinde adlule omunye uze esontweni afaka umnikelo imali ngiyacabanga nje khabazela yaze yagcwala ndaba ezitha kodwa manje isimanga le mali ayikwazi ukushintsha icondition yakhe bazalwane sondelani bazalwane imali unayo phambi kwakhe kodwa ayikwazi umsiza ukuthi aphume kuyisimo sakhe ngamanye amagama imali ayikwazanga umthengela ukuphila ake ngikhulume nani ngoba webazalwane noma ungaba nayo imali igcwala amabhenke kodwa imali ayikwazi ukuthengela ukuphila okuphakade yahlupheka le ndoda yayisishosha imali phambi kwayo idle kodwa kusasa iphinde ibuye bayiqiqinge ekseni bazoyibeka listen to me imali bazalwane it's good we need it for survival but imali is not everything ngoba imali kukhona izinto zikamoya engeke ikwazi ukukuthengela zona uma ngingiphikisa abazalwane kukhona abantu ashidikini abahlala emhlanga banezimali zigcwele amabhenki kodwa abalala ebusuku ngoba unosizi une depression kwayona le mali imbangela istress ngoba useyikweletini uvele ngekhanda kwaSARS ngoba imali noma ingaba khona kodwa ayikwazi ukukuthengela ubuthongo alibonga igama lenkosi noma ungaba nakho ukudla kugcwala ifridge kodwa iappetite ivela kusimakade noma ungaba na umbhede oyiqueen neking kodwa ubuthongo buvela kuye ake sitameni bathandekayo ake sitameni mangwele le ndoda yahlala yasafarisha nemali yayo ungacabanga ukuthi ngoba nakho unemali usuze waphakama usuneclass labantu ungabakhulumisi ngoba unemali zakhe uncenge umuntu ungacabanga ukuthi unakho konke khona into ongenayo awusanibonani bazalwane angithi siyayithanda imali siyathanda ukuba rich abanye baze bangamfuni noNkulunkulu bebhizi befuna imali kodwa ngiyamthanda uJesu lo othi ningayibekeli ingcebo yenu la kunenundu khona nesela nokuqwala alibonga igama lenkosi ngoba abantu babhizi bahupha bazalwane siyayidinga imali kodwa sibe careful ngoba kukhona imali yethu la ingekwazi ukusiza khona uma singekho connected nesimakade le ndoda yaqhubeka yayisishosha nani bazalwane ungacabanga ukuthi uma unemali unakho konke futhi ungafuni nokukhonzwa ake ngikhulume nje ngoba nginikeza ithuba kukhona abantu abathi ngoba nakube nemali bese befuna sibakhonze angithi ngumfundisi mina ngiyashumayela uma umfundisi eshumayela kuthi 1
Uthiwani umfundisi mayishumayela? Ibaphakamise imali ngalendlela ukuthi bafuna nje ukuthi yonke into ime kuze kufike bona. Nani bazalwane? Ebese ke sikhothama ke hawu Nkosi yami, hawu bandla usizo Nkosi yami kuleli parish lakithi ngaphandle kwakho asilutho. Ngafika kwenye indawo. Ngafika kwenye indawo ngizoba umfundisi khona. Ngase ngifikile lapha eshesha ngisazi. Mangifika khona, oh yes. Mangifika khona angazi kwakufanele kunikelwe imali yana. Sebethi ke labo mama ayike futhi kwakuyimali encane sizoshaya imali kesishaya imali bese ethi omnye hayi mfundisi ngiyabonga bona bese ethi omnye hayi mfundisi hayi ungakhathazeki uyabona nje basesishayile nje lencane uyesu mama usibani bani yena ke Nkosi yami akahluphi nale mali yethu ingagcina ingasebenza ngoba yena ufika athi nje fu ngathi lalelani ke akekho umuntu ozoba mkhulu la ngemali sonke sizonikela naye akazosinikeze ngaphezulu uzosinikeza lesidingayo ngoba akekho umuntu ofanele acabanga ukuthi mkhulu ngoba nakhe nemali ngoba sizojika manje sesilandela yena ngoba sicinga imali yakhe yingakho abanye bephakeme nje ngoba wathi ibandla ngeke lenze lutho mangabe nganikela lalela ibandla kunone lakho linomnikazi walo ukhona nemali yakho noma ukho lizoqhubeka ibandla ibandla likaKristu elaqalwa huye walenza labalinye bezwi nangamanzi wahlala ukulifuna walenza langcwele walithenga ngegazi Jesus. Siyambonga uNkulunkulu ngama-tithes akho kodwa ungacabanga sizokukhonza ngoba uthatha unikela ama-tithes amakhulu noma ningathula ningathi amen kodwa ngiyashumayela 2 ngiyadlula ngikule mali yale ndoda imali yakho akukho kuprep lokho kumbulo moya njengoba ngikhuluma la imali yakho ungakwazi kuyithatha uzoyilethe altare likaSimakade uyisubmit enyaweni zikaNkulunkulu iyajika imali zwana ngami ibe uNkulunkulu kuwe isubstitute indawo kaNkulunkulu wena ujika ukhonze yona angiphinde futhi imali yakho ungakwazi kuyilethe enyaweni ze-altar iyajika ibe uNkulunkulu kuwe kube yona ekudictatelayo ukuthi who to walk with, who to talk with, where to live, where to talk, where to what. Sekuyiyona ekulawulayo umuzwe ethi umuntu nje angikwazi nje Nkosi yami ukuthi nginemali engaka nje ngibe phakathi kweyichaka sesiyichaka yithi ke abantu beyitipend yena ngoba uyimiliyoni isijikile imali yaWuNkulunkulu kuye. Mina ngicela ukukhuluma ngishumayele abathi amen abazalwane ake ngisondele fana nalento yokungakunikela okweshumi lento ikhomba ukuthi imali isijikile yaWuNkulunkulu kuwe ngoba iyona ekushayela umthetho ithi ke hayi kule nyanga ungakhipha okweshumi ngoba uxakekile izikweletu kwasho kwacima kanjani njani ingane ziyangena esikoleni uJanuary angazi kwasho kwacima angiphathi njengoba kade kuyiCovid nje amaparish abe bankrupt abantu benayo imali ngoba imali ijike yaba uNkulunkulu kuba abakwazi kuyihambisa enyaweni zenkosi noma ningathula kodwa ngiyanishumayeza imali bazalwane uma ungakwazi kuyilethe enyaweni zenkosi ijikibe uNkulunkulu wakho khonze yona unikele mhla uthanda hayi mangabe ukuthi uya hayi lalela ake ngikhuluma isingisi ngithi kusesikhawini lana you give when it's convenient. No, I think I can make it this month because no I'm not that tied up. But last month I couldn't. Okay, ngiyavuma ke last month ubu tied up. Iphaya last month. Ngoba wena uma ungawukhokhela ngomshwalense mama umthetho. Ithi ibroker uyakweleta. Kusho ukuthi lenyanga uzoyenza njani? Khulumani uzoyenza njani? Yini indaba pho masekuziwa kuNkulunkulu ukwazi kum ingakho ethi uNkulunkulu niyangiroba sizwe sonke ngoba uqhamuka usuqhamuka nale yalenyanga eyangenyanga edlule kunesikhala awungathi ngiyaprofeta manje awubheka umakhelwane nti makhelwane ngathi usehamba egcekeni lakho ke manje umfundisi mthinde thani makhelwane ngathi umfundisi usehamba egcekeni lakho zinjani khala ake sithi hayi ake sithi
Angibuye etekisini lami khabazela. Le ndoda yahlala nemali yayo kodwa imali yayo yangenze njani? Yangayisiza. That's number 2. Until Nkosi yami ngiyalingeka la. Ize ihlangane namadoda aphethe into engaphezulu kwemali. Awungafika amadoda. Siyathandaza manje. Leyo nto ebizwa ngegama Likajesu. Athi la madoda uma eye tempelini ayayibona le ndoda engathi ayidlule ekseni athi hayi mhlawumbe uyihlalela aphinda abuye ayifice ehleza aphinda abuye ayise ethi ake si attende. Njengoba uzo attendwa namhlanje. Amazulu azoku-attenda namhlanje. Lithi iBhayibheli wathi uPaul uPeter uma ngabe embheka lithi izwe lenkosi lapha ku verse number 6 uPetro lapha ku verse number 4 kepha uPetro noJohane bayiqolozela ungavuli wathi kubo sibheke yayisibabheka bambake yethemba ukuba yamukele okuthile kubo. Bazalwane ngicela ukuyibhela out le ndoda sengishaye kakhulu ngumfundisi phela, let me be pastoral. Le ndoda yayihlezi lapha idepende kubantu ikhangezile kodwa kukhona into eyayinayo ngaphakathi ebizwa ngokuthiwa ipower of expectancy, amandla okulindela. And when I theologize that, I call it faith. Le ndoda yaba nokukholwa ukuthi uma la madoda eza kukhona into azonginikeza yona. Hey kanti webazane vele ikhona into. Hayi khona into babu Afrikanda abazoyinikeza yona. Lithi lenkosi wathi sibheke uPetro. Lithi inkosi yababheka ithemba ukuthi izokwamukela ukuthile. Nansi ke indaba yami bese sithandaza. Lithi izwi lenkosi bazalwane. Kepha uPetro wathi isiliva negolide asinalo. Kepha lokho esinakho sikupha khona. Hey! Ngamanye amagama lokho okuphathekayo okujwayele asinakho. Awubazana siphile esikhathini sezinto eziphathekayo. Esikhathini sama handkerchief, esikhathini sezitaputapu, esikhathini sasosawoti. Athi amadoda asinakho lokho okujwayele. Awucela ukushumayela. Athi ke kodwa esinakho sikupha khona. Noma kungekho esinakho kodwa kukhona esinakho. Hayi mjisa lethi isigubhu mjisa ngishumayele lethi isigubhu ngishumayela. Namhlanje ngifuna ukushumayela ngenkani ngimi phezulu ekhanda lika Sathane namhlanje. USathane uzoyidela inkani. Athi la madoda lokhu okujwayele asinakho. Igolide nesiliva asinakho. Kodwa sinakho sikunikeza khona. Ayesethi ke egameni nikuphi kanti bazalwane likaJesu Kristu waseNazaretha hamba. Kwasho ukuthi igama likaJesu liyayazi inkinga. Kwasho ukuthi igama likaJesu liyasazi isiqalekiso. Kwasho ukuthi igama likaJesu liyayazi cancer. Kwasho ukuthi igama likaJesu liyawazi umbulelwa. Egameni likaJesu waseNazaretha sukuma. Awuthi umakhelwane uthi sukuma. Thani makhelwane sukuma. Kade uvalelwe izikweletu sukuma. Kade bekuhleka abantu sukuma. Kodwa likuphi leli badla egameni likaJesu. Awuthi Jesus. Awuthi Jesus. Ngicela ungayiqhenyi namhlanje ebusuku ngoba uzolibiza leli gama kulunga into ekhesekhaya. Awuthi Jesus. Ngicela ungayimind ngoba uzolibiza iqweletu uphume kuze. Awuthi Jesus. Ngicela ungayimind ngoba uzolibiza isifo sihambe. Thandi Jesus. Egameni likaJesu sukuma. Washo ukuthi igama likaJesu lifana nePanado, lifana neDisprin. Bapho neslayindlini. iDisprin ayitshelwa umuntu ukuthi lo muntu uphethwe yikhanda. Kodwa ithi mayingena ayanikho namhlanje ithola ikhanda ibisilishaya. Lithi izwi lenkosi ashidikini uma ngabethe egameni likaJesu waseNazaretha sukuma uhambe. Wayeseyibamba ngesandla wayisukumisa. Lithi inkosi ngesikhathi eyisukumisa kwaqina
igama lenkosi linika amandla liyawa qinisa ehlisa futhi ngesikhathi ethi ngegama kaJesu igama likaJesu langena lafika amaqakala nemsipha egoqela from his mother's womb lafika lathi igama okungenzeki kubani. Lithi zonke siyagxuma mem ayitshelwa ngamuntu ukuthi ayigxume kodwa amandla leli igama Jesu ayigxumisa. Lithi zonke siyangena ngaphakathi etempelini imdumisa uNkulunkulu ngoba leli igama linamandla. Bazalwane ngizothi namhlanje leli igama likaJesu sizolibiza phezulu kwezicelo zenu. Noma yini enilethile ngicela ungakholwa uthwala ufikile uzoshumayela kholwa yileli igama ngoba amandla asegameni. Hallelujah. Ngesithandaze kanje ashidikini ngithi baba uma ngishumayela kanje ngithi thina khabazela sinani thina abafundisi abancane sibe nebhadi bangcono baba umgazi may his soul rest in peace amen. No baba umajola nabanye abafundisi abadala balapha kule nkonzo ababizwa ngalesa sikhathi nabanye abasikhulisile evangelini okwabushange and others ngoba bona babizwe ngesikhathi igama likaJesu kuseyilona lodwa. Bazalwane ngicela nisondele manje ngabikholalayo igama likaJesu kuseyilona lodwa okuthiwa linamandla lingaxutshwa nezinye izinto. Thina sishunyayezwe ivangeli ogogo nomkhulu ababengafundanga ababengayanga esikoleni ababengenawo umatric ababengakhuluma isingisi njengami nawe kodwa bewazi amandla. Awubazana ngicela ukuthandaza manje bewazi amandla ani bazalwane ukuthi leli igama lilodwa lingaxutshiwe nosawoti lingaxutshiwe nemhlabathi yamathuna lingaxutshiwe nani lokho abantu kugcwala istadium kuthiwa abantu abeze bezona kwamukela ama miracles bathi masebefika benikezwe izinto hayi ogogo bethu abayazi leyo nto kodwa ogogo bethu bazinto eyodwa amandla egama. Ngicela umuntu ophethe ijacket noma ufaka ijazi angiboleke masishana nomba ijacket nje ijazi noma ijacket noma yinoza letha lapha mntana ungulabusisi webazalwa thani nifundise ogogo bethu babengayazi maths babengayazi ibiology babengayazi iphysics ukuthi khona ama forces babengayazi iphotosynthesis ngoba thina sazi photosynthesis kodwa sikhula nayo. Babengayazi konje yini leli philisi uthi umuntu uphuzile nje kuvele kuthiwa lawa ayinhlungu niyawazi lamaphilisi babengayazi yonke leyo nto ogogo kodwa babaza amandla egama. Ogogo bebenza nje bekuthi uma ngabe kunesimo esikhona ebandleni kuyisonto umenyezele kuthiwa bazalwane singakaphuma ememezelweni umama unozibanibanyana ingane yakhe lokhu yahamba iyegoli ayikazi izibuye lo nyaka sekunyaka wesibili kusho upreside kusho uparish leader athi ke makhosikazi ngolwesine ke bafowethu benginicela kanza wethu hlobo zami benginicela mantombazane ke siyokhuleka athi amantombazane yebo ma ngoba futhi babengaphenduli babengasho ukuthi sibhizi inkosi yami I understand bathi athi parish leader siyothandaza ke kwamama unozibanibanyana abesethi ke bengizonicela ke mantombazane ngithema ngimfonela noma uma ngiya kuye ngolwesibili ngithi siyocela ukukhuleka wayesengitshela wathi impi bambene ngoba umfana kuyasolakala sengathi uhlezi no Rose eGoli bake bambona bedlula ngestimela ebesethi ke sizocela ukuthi ke mantombazane ke sithi ukubamba ibhande esingadla ubasana kushisalukazi basana esingena matric kodwa esazi igama abesethi ke sizohamba ke mantombazane siyothandaza abeseke kuphuma inkonzo bathi ke sesiyobonana ngolwesine ziphume zihambe
eziye emakhaya kuzothi masithi Monday masithi Tuesday lapha ngolwethathu seziyaqala ziyabubula zithi uNkulunkulu siyakhona kusasa empini ngegama lika Jesu asethembi lutho Nkosi sithemba igama lakho useshila umama uperish leader wathi siyohlangana ngasemkhulu angithi amafoni awekho nama WhatsApp awekho thina sidelela nawo ama WhatsApp ethu siyasiphendula thina makuthiwa kuyathandazwa siyathula nje siphendule kodwa laba babe ngana WhatsApp kodwa babe ibamba kumoya awungebe sangimema ke ngisabuya lapha bese kuthiwa siyohlangana ngasesihlahleni somkhuhlu niyawazi umkhuhlu bazalwane lihlangana ngasesihlahleni somkhuhlu zithi mazithi inkonzo mhlambe ingena ngo10 zithi mazithi 9:30 busuyibona iqhamu no handbag baso zihamba ngathi ayifuni ayidlanga ngoba siyamasosha ziyempini glory to Jesus mayifika phansi kwesihlahla zifike ilindane ezinye incike ngeimboko zazo zithi bese beza ke nomakoti abancane ngoba nomakoti fanele bayithole lemfihlakala zithi zalukwazi makoti ngeke sikushiye ngoba ukwathola umsebenzi mana sizohamba nawe ngoba sifuna ukukuthelela ngalento nifundisa amadoda kazeni ukulila bathi mabefika lapha phansi kwesihlahla bese kuthiwa senifikile amantombazana asihambeni uma behamba lapha endleleni lalela abaxoxa indaba zakwabo ukuthi kodwa ubonile emoli begcwele kanjani inkosi yami uJesu laze lashisa ilanga bathule bayadlinza awungiyalithanda isheshi madoda ngoba isheshi alinawo ukuphapha lithi hlinza kuqala njengoba senakhuluma nje kuze kushaya inkonzo iprocession sukuma wena kodwa lezizalukazi zithule zithi mase ifika ngase-18 la ka mamnozi banibanyana ebese ihlukana athi umama uperish leader mantombazana abanye bazophuma bashone le abanye baphume bashone le bagudla umuzi njoba behamba nje abathule emlonyeni bathi ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu sesikhona baba kulamagceke asimazi umfana Nkosi washonaphi kodwa wena uyamazi sibiza igama lika Jesu zithi mase iqeda ukuzungeza bese ingena endlini uma ingena endlini ayibingelele kodwa vele nje zithi inyanga enkulu ikhona lana akunizwa bazalwane sithoka amalimu esinye siye ngasekitchen sithi umlulamisi sitho phansi kusho njalo bese umama parish leader lalela athatha iBhayibheli akamtshelanga nozophathiswa kodwa umoya ingcwele uzovela amkhombela kuthiwa amakoti uzosiphathela izwi nomakoti ngalokho ethi bazalana ngiprepayanga kodwa vela ibambe kumoya avela avule ivesi ngokuba kho lutho olungenzeke uNkulunkulu abesethi ke lo mama ntombazane lithi izwi likaNkulunkulu akukho lutho olungenzeke size lapha sizothandaza sizwile ukuthi ingane yahamba asilethile ke into eziningi silethi igama lika Jesu zithi mayiqeda kusho njalo bese ithandaza zithi mayithandaza abesembula umoya ingcwele bazalwane kodwa ngiazi noma nizoyizwa yini le abesethi uma mperish ake nime kancane emantombazane uthi umoya ingcwele ngibuze intombazane kusho kunina kamfana ngesikhathi ehamba umfana alikho inoma bazalwane ngathi namhlanje nikude kakhulu Nkosi yami ibhantsha lishiya ewardrobe athi uma wakhe likhona abese kuthiwa lilanda oza ntombazane oza nobatha sheshamba futhi ngishumayela bamba ngapha yinya kenku siyathandaza manje ikhona lapha
siyathandaza manje. Oh, Asimazi umntwana washonaphi. oh, Kodwa igama likaJesu liyamazi. Abesebamba umama ngapha. Awubazalwane nikuphi? Aphinda abamba omunye ngapha. Athi uparish leader siyathandaza manje. Athi sibiza igama likaJesu. Uma kuthi ubani igama lakhe kuthi usifiso. Bathi isifiso siyadonsa ke manje. Bathi isifiso ngegama likaJesu siyakulanda. Isifiso ngegama likaJesu siyakulanda. Isifiso ngegama likaJesu siyakulanda. Bathi woza buyele ekhaya. Uma wakho uyakhala, izingane ezilambile. Buya ekhaya. hallelujah. Oh, Jesu. Ebese sithi siphakathi nomthandazo bese kuyathuleka bese kube khona esinye sithi sithi Jesus abese siqhume esinye sithi liphi esisindiswa esisindiswa asiyazi impepho asiwazi sitaputapu asisazi siwasho asizazi intambo kodwa sazi amandla egama likaJesu. Hallelujah. Oh, Jesus. Sazi amandla egama likaJesu. Kanti ngesikhathi izalukwazi zithandaza elokushini esikhawini eJ1 umfana usejimistin uhlezi nentombazane udla amambawu. Kodwa igama likaJesu ngoba liyayazi location. Ngoba liyayazi location yenkinga yakho namhlanje. Limfica igama likaJesu indaba ezithi uhlezi uphuza umqombothi ngabe isipoqo ngabe ijuba sakho lathi laphuzwa amajuba hayi no yonke lento isho athi uyabamba uyaphakamisa ukhamba avela abona uma wakhe ekhala inyembezi ethi sibusiso uyele ekhaya. Abathi uyayiqinisa libeke phansi ukhamba bathi kwenze njani ndoda liyababa yini uthi hayi cha alidlulisi luphinde libuye futhi athi uyalithatha kanti izalukwazi anikho bazalwane siyagovusa sigovuza egameni likaJesu sigovuza egameni likaJesu. Athi uma lifika kwesithathu avela athi abathi bafowethu bekumnandi ukuhlala nani ngomsombuluko ekseni ngibamba ibhasi elibuyele ekhaya enquthu bethi ngoba kade wahamba nje athi umama uyangibiza ngoba sikaze sibone encwadi na kanti sekusebenza amandla egama likaJesu. Hlalani phansi cela ukuzomemezela ukuthi igama likaJesu sizolibiza la namhlanje lizohamba liye esibhedlela la kulele khona umuntu ogulayo sizolibiza namhlanje lizohamba liye office lakho liyoshonela lomuthi abawufaka esitulweni sakho ngoba igama likaJesu linamandla. Awutshela umakhelwane igama likaJesu linamandla. Ayimnyakazise thani igama likaJesu linamandla. Igama likaJesu linamandla phezu kwemimoya. Igama likaJesu linamandla phezu komeko. Igama likaJesu linamandla phezu kwezifo. Igama likaJesu linamandla ngaphezu kwedliso. Igama likaJesu linamandla ngaphezu kwengozi yemoto. Igama likaJesu linamandla ngaphezu kwe-arthritis. Igama likaJesu linamandla ngaphezu kwama-drugs. Igama likaJesu linamandla phezu kwe-HIV. Igama likaJesu linamandla phezu kwe-cancer. Igama likaJesu linamandla phezu kwamathambo. Igama likaJesu linamandla. Linamandla ekuseni, linamandla emini, linamandla ntambama, linamandla abantu belele, linamandla abathakathi begcwele egcekeni kwakho, linamandla. Sime ngenyawo. Igama likaJesu ngisuseleni lethi. Igama likaJesu linamandla. Le ndoda
Yasiza ukufika kwamadoda aphethe igama likaJesu. Angisazi isicelo sakho ntambama. Angiyazi nekukhathazayo. Kodwa ngizothi ake ulile ngeleli gama. Ake ukholwe leli gama namhlanje. Sizohlabelela. Hlabelelwa sesheshi. Othe Jesu umhlenge wethu. Gama lakho lihle. Lavele ezulwini. Limnandi kithi sonke. Alikho elinye futhi esingasinda ngalo. Yino kuphela. Athi ngegama likaJesu. Hawu, come on masheshi, kuguqa phansi konke. Kuthi usubukhosi nobungqongqoshe bakho. Athi nisihlangu sethu esingafika ngaso nala sihlaselwa yimpi kaSathane elwa nathi. Athi mayiselvala. Athi igama lakho Jesu lihlaba inkosi umkhwele. Athi ngasinika konke nalokho kuphethe kulelo phepha. Ingasinika konke nxa siyincenga ngalo. Abe sethi nasekufeni kwethu. Nasekufeni kwethu siyolulanyiswa yilo igama lakho Jesu. Sihlobo sami uzamile kwangenzeka nali igama namhlanje. Cela usheshise. Mangabe kwenzekile ungasibhala ngesicelo sakho. Funa iphepha masishana. Bhala into ezi5. Tshele kipeni ngoba sizoletha izicelo zethu ealtar kaSimakade manje. Wonke umuntu onesidingo. Uma ngabe ungenaso ngicela uthule. Bayiquestion lento esizoyenza. Glory to Jesus. Ngoba khona abantu abala aba in serious trouble. Abathi nje Nkosi mangase nje igama lakho ke lisolve lento. Ngabe ungisizile. Namhlanje ngizothi nali igama likaJesu. Cela amagosa angisize. Sizokwenza nje bazana ngeorder. Angifuni ukuthi kube khona umuntu ozokuthathela. Uzoyilethela wena. Mhlawumbe umuntu ongakulethela laba abangakwazi ukugibela lapha phezulu. Ngifuna cela ungisethele lapha mjisa. Ngifuna baphume bathi. Uzofika umuntu abeke abhawe athi aphuma athi sizothi ngeorder bazana ngicela wonke umuntu ophethe isicelo sakhe siqale emuva sizeni njoba sisuke sinikele ngiyacela ke bazana ningenzele njalo isicelo sakho uma usiphethe ngiyacela zingisize angisiza amagosa uma siqeda lapho ingceke zenkosi ngiyanicela magcotshwa kaNkulunkulu sizogibele altar thini ashidikini uzoba ngale ebese sikaka lezi zipho lezi icelo zabantu bakaNkulunkulu bese siyathandaza. And uNkulunkulu mangabe sikhathi sithandaza ethi was the altar uzokwenza lokho othi moya ingcwele kwenza. Mayithi lala phansi ngesisu uzolala ngesisu. Mayithi guqa uzoguqa. Ngisheshiseleni bazalwane izolo ngikhulumile laba abayiphethe izicelo zabo abeze. Sizoza nje ngo line sithi bazane asizenike egameni lika Jesu. Jesu umhlengi wethu igama lakhe lihle. Ngale ngase ekugcineni I think it's 3 something egameni lika Jesu Kristu. Jesu mhlengi. Asen bazalwane. Asen. Nombanje osophambili bazana asizokwenza ngeorder thize kodwa ngifuna siqale emuva. Igama la glory to Jesus. Glory to Jesus. Lavela ezulwini. Glory to Jesus. Lavela ezulwini. Ubeke bese uphuma ngalo udraye uthi. That's right. Rabashata labasina labashata. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Have faith in the name of Jesus. Oh, Jesus. Let us sit, Basalon. Let us sit, Basalon. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Jesus. This is a very serious moment. Akungabi bikho umuntu ozotheza altar ebexoxa nomunye noma bethi usurprise ukumbona ngicela singakhulumi bazane singaxoxi. This is not time for socialization. Isikhathi solemn sikaNkulunkulu. Ngiyacela bazane ngokuyithoba ngoba ngiyabona abanye babingelelana bayahleka. Iserious lento esizoyenza siyanxusa. Ingakho ngithi mawubuyela phansi it's either uyakhuleka noma uyahlabela uyadumisa ngoba sisempini manje. Ngicela niqhubeke nihlabele ngiyanicela bazalwane ngiyayithoba kini egameni likaJesu. Lisihlangu sethu
Sizowenza ekugcineni sesibonga uNkulunkulu ngalezi zinto esobe sesilethe altar. Kuyezwakala bazalwane? Uma usulethile it's fun bazohlusa phathi. Angibange ngisachaza. Ngicela ingcebo zikaNkulunkulu zonke abapriest banyukele altar. Ashidikini ngicela babuye ngale. Njengo rector wale parish ume nje ngale abapriest bazokaka mina ngizoguqa la phambili. Ebese bazalwane siyathandaza manje. Noma umile noma uhlezi noma uza lapha ealtar kukuwena uphakamisa izandla kodwa ngicela ukuthi wherever you are in any fashion be in prayer mode. Ngoba sibike egameni likaJesu manje.